Yebo, sanibona. Ulungista lo, ongadumile, ukhephekhephe ihlabathi solwandle uthi uma ungena olwandle qubhuka ulwandle lishonele phezulu. Unganginaki-ke ngisemsebenzini la. Ngifisa ukubuza la ukuthi lapha esikoleni safundiswa ukuthi umhlaba u-round. Since umhlaba u-round kunalo mfula lo omkhulu olapha e-Afrika okuthiwa i-Nile River. Okay, lo mfula lo iwona mfula omkhulu. Esikoleni safundiswa ukuthi lo mfula lo uqala ko-Egypt wehle uze ngapha ngezansi ngendlela esafundiswa ngayo. Manje-ke into engixakayo-ke mina i-one, ngicela ukuthi uma kuwukuthi ukhona umuntu onolwazi ngale nto engishoyo noma ongakhona nje mhlawumpe ukungiphendula, angiphendule into ekanjalo. Into engiyibuzayo lapha ngibuza ukuthi mina, esikoleni safundiswa ukuthi i-Nile River iqala ko-Egypt yehle iza ngapha. Kodwa manje uma ngithi ngiyabhekisisa i-Nile River isosi yakhona ikuphi? Ise-Angola. Yabo, ilaphana e-Angola isosi yakhona, iqala e-Angola. Uma iqala e-Angola bese uyahamba i-Nile River ishone le ngako-Egypt, i-cross ama-country awu-9 ewa-cross-ayo. Ishone le ngako-Egypt lapho okuthiwa khona kuse-north, okusho ukuthi khona kuphezulu ngoba thina kuthiwa sise-south. Manje into engixakayo nengiyibuzayo ukuthi le ko-Egypt kuse-north kanjani kodwa i-Nile River iqala lapha ngaphakathi lapha ngezansinyana phana ne-Africa e-Angola kodwa ibishona ngale e-Egypt. Ukuthi ko-Egypt kuse-north kanjani? Kodwa ngoba phela i-Nile River is the longest river in Africa. Yabo, manje and futhi lo mfula omkhulu ukuhamba kwawo usuke e-Angola ushone ngako-Egypt. Uyangizwa ngithini? Thina esikoleni safunda ukuthi i-Egypt ise-north, okusho ukuthi iphezulu, thina siphansi. Kodwa lo mfula oqala la e-Angola uya ngase-Egypt. Manje kuyangixaka ukuthi kuse-north kanjani, kusezansi, kuphezulu kanjani ko-Egypt uma kuwukuthi umfula i-Nile River iqala la e-Angola yehle ishonele. Angani noma ukhona umuntu ongathi ukungihlephula noma nawe nje uhambe ugugule, uhambe uyoyi-check-a le nto le, uyibheke, uyibukisise, ungaze uthi ulungisa uyahlanya. Yabo, uyibukisise nje nawe kahle kahle i-Nile River ukuthi iqalaphi, ibhekephi. Emva kwalokho bese uzongitshela ukuthi-ke uzongibuza ukuthi i-Egypt iphezulu kanjani, ise-north kanjani i-Egypt, ngoba umfula uhamba ushone ngakhona. Angithi njengoba silana nje thina la KwaZulu Natal, la KwaZulu Natal yonke imfula ichithela eThekwini, ichithela olwandle vele imfula. Yabo, uma uthi uyabheka vele umhlaba uphezulu kunamanzi. Yabo, kodwa sise-south. Yayizwa loo nto leyo. Manje-ke ngiyafuna ukwazi lapho ukuthi i-Egypt kuse-north kanjani, la mazwe aphezulu ase-north kanjani ngoba i-Nile River igeleza ishone ngakhona e-north. Angazi noma le nto uyayizwani noma nayizwisisa. I-Nile River iqala la e-Afrika lapha nje e-Angola. Ishone ngase-Egypt kodwa e-Egypt kuthiwa kuse-north, okusho ukuthi kuphezulu. Ukuthi kwenzakala kanjani into ekanjalo nje? Yenzakala kanjani? Le nto iyangididadida.